Colleague yami umfundisi Hlatshwe, hallelujah, ekhona kule ndawo ushile emsebenzini masihlukana wathi ngizobe ngikhona Saturday. Wabe suyathembeka mfundisi siyakwelcome, uNkulunkulu akubusise, amen. Ngibingelela umfowethu, nangumfowethu uJabulani, my brother Butwam ithi. Nangu la, babheke emuva nangu la, awuswakhe. Ubutwam lo bazalwane. Naye ngiyajabula ukumbona khona kule ndawo. Nanonke bazalwane, you are so special. Hallelujah. Nibaluleke indlela emangalisayo. Amen. Bese nginikeza a special greeting bazalwane. A very special one. Each and every house. Makhona umuntu ozelwe. Kuyathokozwa. Kujatshulwe. Manje ke thina kaMsiza sazalelwa indodakazi ngelanga lanamhlanje. Hallelujah. Manje ngifuna ukuthi sithi happy birthday kumafungwase wakaMsiza. Hallelujah. Angabheki phansi ngathi abanye abamazi, ngifuna ukuexpose umntanami lo bazalwane. Hallelujah. Happy birthday. Happy birthday. Hallelujah. She's so special to us. Uyazi ukuthi mabathi hand in glove. Githi unjalo. Yabona umuntu ofake iglove elimlinganayo. Uma kukhomba umunwe neglove liyakhomba. Uma isandla senza inqindi neglove liyayenza. Whatever malithi isandla sakho ufake iglove sithi le glove alisali lodwa lilengele phansi livele lithi. Manje ufike kahleke kaMsiza wavele wathi shaqa walingana isandla. Siyambonga ke uNkulunkulu ngaye. She's a blessing from God. Asiphezi ukumbonga uNkulunkulu ngaloku. Akuvami ukuba nokuthula emakhaya. Mawufike ekhaya kuba ngathi awamkeleki kwesinye isikhathi. Ufike ekhaya kwesinye isikhathi nishayisana indlela zenu zokwenza. But thina siyabonga uNkulunkulu ukuthi uphakamile wasenzela umusa. Wathi umabheka wabona yena. Siyakholwa ke ukuthi nomlandelayo the day ayobheka uzobheka kahle. uNkulunkulu anibusise, amen. Siyabonga nani enishayele kamnandi kakhulu. uNkulunkulu abe nani, amen. Bazalwane ke sisenkonzweni. Angeke ngithi abomama ngoba ngikhulumi nabomama. Ngizokhuluma nebandla likaNkulunkulu lonke. Hallelujah. It's just that kume umama phambi kwenu. Hallelujah. Base bathi inkonzo yabomama. Kodwa akusiyo yethu sonke. uNkulunkulu umezokhuluma la ngaphambili. Uzokhuluma nathi sonke, whether ubaba, intombazana, umncane, umdala. Sonke sisezwini. Hallelujah. Manje ke umsebenzi wami ulula kakhulu because ngithe ngiyalalela izolizwi base sebaliqedile. Babe bathathile bathatha. Ngathi ngiyadopa ngathola ukuthi ngisele angisenalutho. Manje kwenza ukuthi umsebenzi wami ke ube mfishane, ube lula kakhulu. Bathi engichaphelisile izolo ukuthi ingceke zikaNkulunkulu uma zikhuluma la ziphakamisa uJesu. Hallelujah. Okusho ukuthi uNkulunkulu uthandile ukuthi kule convention esikuyo singabe sisaphakamisa izinto eziningi but sibizele abantu kuJesu. Hallelujah. Kuyahambeka ke endleleni sikhohlwe ukuthi kukhona uJesu. Hallelujah. Kuyahambeka endleleni ujwayele. Yazi into masojwayele ngathi kwesinye isikhathi yakhohlweka. Ngiye ngizwe abantu mabaqala ukuthandana. Yabona abantu abathandanayo beqala ayikho into ozobayenza yona. Noma ungakhuza, noma ungalwa, uthi umuntu wakho mhlambe bakuthathela yena. Lesikhathi kusese fresh kuye kube nzima ukuthi uyilwe impi yakhona. Ngoba isafudumele imnandi. Yinhle kakhulu. Inama butterfly, angithi bathi nama butterfly ayazenzela ngoba hlele emablomini ahlomile, aphumile, ablossomile. Bese makuhamba isikhathi kuyajwayelwana. Ngithi manje sewujwayela ukukhuluma komuntu
umazi noma evuka ukuthi unjani. So umazi ngisho esekhumulile ukuthi unjani, kuba khona izinto eseziqala ukuku-affecta. Yabona njengami engihamba i-gym, I've realized something ukuthi imbokodo yimbokodo. Yabona makuthiwa khona abomama bayimbokodo komakhona tsodli. I've seen it bazalwane. Mangilapha ejimini kunesimanga esenzakalayo. Uyangena umuntu emuhle, umkhalele, uthi mambhekile uthi hey mara Nkosi, hawu uyabapha abantu imizimba emihle. Bese siya kuma change room, sifike sihlubuleke. Ashamandebela athi ukuhlubula. Angithi manje sizila abanye sigcoke zomsebenzi, angeke ngene ngale roko ngijime ngalo. Mele ngifike ejimini ku change room, ngibeke le impahla engizifakile bese ngigcoke ezinye. So ejimini into emnandi ukuthi we are all women, and akekho who's afraid ukuthi accumulate anytime. Maseke uhlutshuliwe. Kula urealize khona ukuthi lesa sikhathi ngisho ukufana naye. Sengathi sekuchintshile manje. Kwangathi ngizithanda nesishwapha sami. Ngoba kwangathi ngingconywana mase ngihlubulile. Uyayibona ukuthi that is why bese ngithi abomama bathwele bazalwane. Kibo makhona tsohle abakwazi ukugcoka bazigcokise kahle. Umuntu afaneleka wenza umzimba wakhe ukuthi ufanelwe ilento ayigcokile. Ngoba wazi izinto ezi right for yena ezizomenza be comfortable nanoma phambi kwabantu. But abo baba ayikho indlela yokufihla anything for them. But abo mama bane indlela zabo. Omunye mawuvuka ekseni kuyothi mayibekwe phansi wiki. Ebusulile ubuso. Uyosaluma ngele. Kukuthi wena boloku phusha. Ulokuthi wena ngathi ungcoma kudala. Uyangibambezela. Manje kuthatha ukuthi ube nothando lwempela. Ukuthi nanoma baba umsiza ngivuka kuwe man gugulami. Sengile yanto leya. Bese uthi kodwa ngamkhetha. Ngamthanda. Bese kuqhubeka uthando. Lolu olwatshaleka mhla eqala ukungibona. uNkulunkulu anibusise, amen. Manje ke bazalwane, ngizela into eyodwa namhlanje. Ngizela into eyodwa. Ngizokhuluma ngowesifazane. Lo muntu wesifazane bazalwane engizokhuluma ngaye wayengenagama. Mawuthi uyafuna umgugule, ufunde kuwo wonke amavangeli ababhale ngaye ukuthi lo wesifazane ubani kahle kahle igama lakhe, wayevela pha phumaphi. Akukho la uzothola khona ukuthi ubani igama lakhe, but u-identifywa ngecondition yakhe. Ukuthi abantu mabekhuluma ngaye batho wesifazane bekane issue of blood, batho wesifazane wayenesifo sopho. Okusho ukuthi ngisho negama lakhe alisaziwa except ukuthi bazi ukuthi isimo sakhe sinjani. Hallelujah. Manje ke angikhuluma into ephuma kimi. Siyayithola encwadini yaka Mark. Namhlanje siyibheke ngoMark. Ngithi khona nakuLuke uyoyithola nakwabanye. But manje siya kuMark chapter 5. Sifunda from verse 21. Ngizosho ngithi okay. Ngosisikhathi mase uthi verse 21 2. Sekuba ngathi ama verse angaka. Ashaye nje u chapter 5 verse 21 sehle nayo. uNkulunkulu anibusise, amen. Hallelujah. Amen. Mark chapter 5 verse 21. Khona uJesu esebuye ewelele ngaphesheya ngomkhumbi kwabuthana isixuku esikhulu. Ngathi utaksiyo lengifunda. Iyo mama uzakahle. Hallelujah, Jesus. Amen. Khona uJesu esebuye ewelele ngaphesheya ngomkhumbi kwabuthana isixuku esikhulu kuye engaselwandle. Kwase kufika omunye wabaphathi besinagoge nguJayiru igama lakhe,
owathi ukuba ambone waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe wamncenga kakhulu wathi indodakazi yami isiyalela ake uze ubeke izandla phezukwayo ukuba isindiswe iphile wahamba naye isixuku esikhulu samlandela samcindezela 25 owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi echithile konke ayenako engasizakalanga ngalutho kodwa kwayilokhu kuqhubeka esezwile ngoJesu weza esixukwini ngasemuva wathinta ingubo yakhe ngokuba wathi uma ngingathinta nje izingubo zakhe ngizakusindiswa 29 Kwanqamuka masinyane umthombo wegazi lakhe wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye waphendukela esixukwini wathi ngubani othinte izingubo zami na abafundi bakhe bathi kuye uyabona isixuku sikucindezele usuthi ngubani ongithintileyo na waqalaza ukubona ukuba ambone owenzile lokho khona owesifazane esaba ethuthumela azi okwenzekile kuye weza waziphonsa phansi phambi kwakhe wamtshela iqiniso lonke wayesethi kuye ndodakazi ukukholwa kwakho kukusindisile hamba ube nokuthula usuphulukile enhluphekweni yakho Hallelujah. Sima lapho ku verse 34 uNkulunkulu anibusise bazalwane amen manje la sifunda khona sithola lo wesifazane ke bese ngishilo ukuthi akanagama kodwa waziwa ngesimo sakhe icondition ebeka kuyo lithi iBhayibheli bekazithole kule condition for 12 years manje ke ngokuya ke ngesikhathi saleso sikhathi lo wesifazane bekade ephila kuso bazalwane bekuye kuthi uma umuntu wesifazane akuma periods wakhe that person will be declared unclean hallelujah bekuthi uma umuntu wesifazane akuma cycle wakhe lawe enzeka every month bese leyo period eyokuthi umenstruation beyithiwa i-period yokuthi wena unclean hallelujah and then uma kuthiwa ungcolile bekufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uzikhiphe kude nabantu the reason why bozozikhipha kude nabantu bekukuthi kokuqala bayasaba ukuthi ungahluba thinte ngoba uma uyilandelela ngokomthetho waleso sikhathi esiutholayo futhi eBhayibhelini lapha ku Leviticus asimfundi bazalwane uchapter 15 from verse 19 uLeviticus ukhuluma ngomuntu wesifazane okuma periods ukuthi bekufanele ukuthi atreatwe kanjani manje lo wesifazane maka kulama periods wakhe bekuzothi umuntu omthintile lithi iBhayibheli lowo muntu naye bese uba unclean kuthi la ahleli khona kungakahlali umuntu nethi ngoba kuhleli yena kuleso situlo siba unclean umbhedo bekalala kuwo bokuthi ngaleso sikhathi makalele kuwo bese uba unclean in so much that uma engasuka esitulweni ungambonanga bekahleli kuso awukathinti yena uhlele esitulweni besihleli yena bese nawe uba unclean if bekalele embedeni bese uyasuka wena uzuzolala nawe bebazothi you are now unclean
Hallelujah. Manje lesike bazalwane bekuyisimo esinzima kakhulu. Sokuthi uma ungabuza abantu besifazane nje ukuthi ukuba kuma periods akusiyona into emnandi. Number 1 wona ngokwawo ayi inconvenience kithi. Because you need to always be careful. Kufanele kube nezinto ongakhona ukuzigcoka. While kukhona omele uzigcoke nazo awuzithandi but wenziwa isimo. Esimene sinjengaleso futhi bewazi ukuthi ngiyoqinisela ngoba odokotela basho kahle ukuthi a normal period is between 3 days and 7 days. Bewazi ukuthi lokhu okwesikhashana. Manje nabantu besifazane ngaleso sikhathi bebaba nalenduduzo eyokuthi ngibizwa ukuthi ngi-unclean okwesikhashana. Siyofika isikhathi sokuthi ngikhululeke kulokubopheka nokuthi ngaziwe ukuthi ngingcolile. Hallelujah. Bese makufika leso sikhathi ke bayakhululeka, bayabuyela ebantwaneni babo, babuyela kubayeni babo, babuyela emisebenzini, bayenza yonke into normally like any other person. Manje la sithola umfazi ongenagama. Igama lakhe is a woman with the issue of blood. This woman lithi iBhayibheli uzithola lapho uJesu Kristu ekhona. uJesu Kristu ma efika lapha kulabantu afika kubo kuza kuyindoda enegama elithi izwi lenkosi inguJairus. Lithi iBhayibheli lendoda enegama elikhulu ekuthiwa uJairus ube umunye wabaphathi bamasinagogu, ama-leaders, ama-apostoli walezo ikhathi lezo kumasinagogu. Lithi ke iBhayibheli uyagijima uyakuye uJairus uthi umefika kuJesu uguqa phansi ubheka uJesu uyamthinta ngoba yena akekho unclean, uyamncenga uthi Jesu indodakazi yami iyagula isiyalayela igulela ukufa. Uthi ngiyakuncenga ukuba hamba nami ukuba uyoyibeka isandla besiyaphila. Mawucheka amanye ama-version noma amanye ama-chapters akhuluma ngasame story. But this young girl was 12 years old. Okuwumntwana kaJairus. Uthi my little girl. Bazalwane niyayazi idaughter. If a person is akuwe, athi my daughter is sick. There's a relationship involved in that statement. It talks loud voice into ethi my daughter is sick. And uke wababona bobaba namadodakazi wabo. Bayawathanda bazalwane. Baba seduze nenhliziyo yabo. Hallelujah. Manje ke kuyayenzeka ke ukuthi kulesimo uJairus oyileader yesinagogo onelungelo lokukhuluma noJesu nonelungelo lokuba sebantwini uncenga uJesu ukuthi ahambe naye. Lithi ke iBhayibheli uJesu Kristu endleleni eceda ukuzwa ukuthi umntwana uyagula uyavuma makathi uyahamba owesifazane ongenagama lithi izwi lenkosi wayilahlela kuJesu Kristu washo nokusho enhlizweni yakhe wathi uma nje ngingathinta umphetho weingubo zakhe ngizophila. Hallelujah. This woman bekangagijimisa ukuyothinta uJesu besafuna nathi ukuthinta umphetho ngoba akafuneki kuleyo ndawo. Bazalwane masilandela imithetho yakudala ithi mangabe bongcolise umpriest kaNkulunkulu, the leaders of the synagogue bazothi umthintile uphonswe nangamatshe ufe.
who's been bleeding, oqale ukubleeda lesikhathi kuzalwa umntwana kaJairus, namhlanje lo mntwana una 12, yena is still going through the same pain, is still bleeding bazalwane. Lithi izwi lenkosi la uMamahlanga afunde kahle kakhulu khona, lithi lo wesifazane bese aspende konke anako ukuthi ayothola ukuphila. Yabona umuntu who's bleeding non-stop, mawuzazi ukuthi wena i-bleeding yakho ye 5 days yathi 7, ningababuza bazalwane bazokutshela ukuthi you start worrying. Uyaqala uyofuna udoctor, uyaqala ufuna ukubook i-gyne appointment because you believe that there's something wrong with you. Kungahle kube nento serious edinga ukuthi attendwe. Hallelujah. Manje this woman, she's bleeding. Iyandlula 5 days, iyandlula 7 days, uyandlula unyaka. Akuthiwa khona la kustope khona, kuthiwa for full 12 years. Bazalwane, abantu besifazane, they go through a lot. When you are bleeding, kuyayenzeka kwesinye isikhathi ukuthi makwenqe insuku zokubleeda uqhubeke nomzimba wakho asafuna ukukuthwala. You start becoming weak. Enye futhi i-bleeding ayizi smooth, iza nobhlungu. While you are on your period, you go through the pain. That is why there are menstrual pains. They are called period pains because ahambisana nalesimo ongene kuso. Imagine lo wesifazane ona 12 years go through that. 12 years you can't be intimate. 12 years you can't touch your children. 12 years you can't hold anyone. 12 years wena ubekiwe umiswele awumelanga ufike phambi kwabantu ngoba awufanelekanga ukuthinta abantu. Abantu bayakusaba ukungcoliseka. Hallelujah. Bayakusaba ukuthi bese azazi ukuthi yena uzimise kahle waba right ukuthi ayongena kwisinagogue bese wena uyamthinta. Manje lo wesifazane uma sekuphele konke bazalwane, imali asekho. I'm sure sekuphele ngisho nezinto zokuzenza ukuthi ube comfortable. Ziyabiza bazalwane. That's why ngithi abantu besifazane are going through a lot. Kunzima. This woman is bleeding for 12 years. Lithi ke iBhayibheli labalinye ilanga. Ngiyamcabanga ukuthi bekabekwa lapha. Bekaziwa noma bembona bemkhomba bathi ulo wesifazane obleedayo. Ngoba sekuyigama lakhe limfanele isimo sakhe. Uthi umezwa ukuthi nanga uJesu wazama bazalwane. Wazama phakathi kwabantu. You are trying to maneuver even if it's impossible. Usitshelile enhlizweni yakho ukuthi net mangathinta umphetho weingubo zakhe ngiyazi ukuba ngizophila. Hallelujah. Manje ke lithi izwi likaNkulunkulu wathi uJesu umezondlula ngakuye phakathi kwesixuku. Lithi izwi likaNkulunkulu lo wesifazane wazilahlela wawubamba umphetho. Lithi uma eqeda ukubamba umphetho kaJesu immediately into ye 12 years yavele yastopa immediately. Hallelujah. Ithi ma istopa kuba khona into eyenzeka nakuJesu ngoba lo muntu othinte uJesu akathintanga ingubo nje, umthinte ngecharacter yezulu ewukholwa
bazalwane wazizwela kuye kunqamuka leyanto ebekade imhlukumeza, leyanto beyimbiza ngamagama, leyanto beyimenza ngaziwa. Hallelujah. Lithi wabese there and there uyaphila. Uma ke esephila ke bazalwane, nayi into emnandi. uJesu Kristu lesikhathi lo athinta makunqamuka ukubleeda kuphuma amandla kuJesu. Hallelujah. Kuphumani amandla kuJesu. Ma amandla ephuma ngoba uma usumthintile yena uJesu Kristu wafika kuye angeke ufane nabanye. uJairos umncengile wambamba uJesu. Azange ukholwa kukaJairos kuthipha amandla at that time ngoba yena ukholwa kwakhe bekuthi woza uyomthinta loyo sekhaya ngoba yena uclean ufanelekile ukuthintwa. But lo azange avumele isimo sakhe ukuthi bese siyambloka. Azange avumele isimo sakhe ukuthi bese siyamshumayeza ukuthi awukwazi ukuba sebantwini. Wena uyaziwa vele ukuthi uyifaila. Wena uyaziwa ukuthi awungeke uyikhone lento. Wena uyaziwa ukuthi awufanelekanga futhi awunanegama. Hallelujah. Wamthinta uJesu. Ukugula kwanqamuka. Manje ke bazalwane ngicela masizophinda sifunda uverse 34. Khona into engifuna ukuthi siyibheke. Hallelujah. Amazwi kaJesu ukuthi uthini uJesu Kristu uma esebuzile ukuthi hayi khona ukhona ongithintile. Akhona ama leader wama synagogue, bakhona abantu abakhulu nabaziwayo, but uJesu mebuza kule ndawo ukuthi ukhona ongithintile, bayaphendula ama leader, abantu abanelungelo lokukhuluma noJesu bathi awunkosi ubuza kanjani ukuthi ubani okuthintile ngoba vele sibaningi bonke abantu bayakuthinta. uJesu Kristu ekuzwile ukuthi khona omthintile. Khona into engiyithandayo la lo wesifazane esesiveza ngokuthuthumela ukuthi inkosi yimi explainela konke okwenzeke kuye. Kuba namazwi uJesu awashoyo. Cela siwafunde futhi uverse 34 mama. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Hamba ube nokuthula, usuphulukile enhluphekweni yakho. Awuphinde mama. Funa bayizwe. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Hamba ube nokuthula, usuphulukile enhluphekweni yakho. Hallelujah. Jesus. Uthi hey kunegama engilithanda kunawo wonke kule statement. Nge-English ithi daughter. Ndodakazi. Usuphilile. Ukukholwa kwakho kukuphilisile. Lo muntu ubengenalo igama. Beku no name brand. But namhlanje uJesu muphi igama. Uthi ndodakazi, meaning that ukukholwa bazalwane kuyasondeza ukuba sibe seduze noNkulunkulu. Bese sinikezwe negama elisha elokuba singabantwana bakaNkulunkulu. Uma usuku Kristu awusiyena lo yasikwazi ngaye kudala, kodwa manje okokuqala ukudlulile kuvela okusha okuhamba nokuthi wena you are the son, you are the daughter of the Most High God. Hallelujah. Lo wesifazane
Ngenzane bazalwane? Khumbula ngitheni? Ngithe uphile immediately uma ethinta uJesu. Bese lithi iBhayibheli uJesu masekhuluma naye ethi indodakazi ukukholwa kwakho kukusindisile. Kusho ukuthi lesikhathi ungithinta ngokukholwa uye waphila. But kune statement esichubekayo. Uthi go in peace and suffer no more. Hallelujah. Go in peace and suffer no more. Okusho ukuthi ukuphila ukutholile. Kodwa manje ngoba if we are bleeding, si bleed from many things bazalwane. Ezingayenzeka ukuthi uJesu asesithintile bese asihambi nokuthula. Hallelujah. Lo bekangasenagama. I'm sure if bekumuntu wamanje bekazobheka athi ya lesasikhathi ngibleeda bengum expecta umama Swangane ukuthi angibambele eduze awe nami evuka nami kodwa naye wabaleka. And then uthi uyabheka bazalwane uthi uyabuka ubusi athi omunye lesasikhathi kungivelela lokhu ubusi wahleka bazalwane bese kuthi noma ephulukisiwe bese akahambi ngokuthula ngoba ubuyela kuzo zona lezinto ezamlimaza for 12 years. Hallelujah. Last week bengikhuluma nabazalwane bandleni preaching about the fruit of the spirit. Ngathi ama fruit akusiyo igift. A fruit is an action thing. You need to do it. Ngase ngithi kuma ngikhuluma ngama fruit ngathi elinye ifruit umzalwane othi unoJesu lo umfundisi Mahlangu bekakhuluma ngaye ukuthi uJesu useduze nawe uthi uma usunaye mele ube nalo sesithelo sibizwa ipeace. Hallelujah. Hallelujah. Bese ke uthi go in peace and suffer no more. Because ipeace ngokwayo bazalwane iyamphilisa umuntu. Ipeace nje iyakwenza ukuthi nanoma bakulahlile bakulahla wabukiswa nanoma wathathelwa imoto yadliwa waphelelwa umsebenzi bakuhleka bathi mawune peace kuwe uphethe konke. Manje ke uthi hamba ngokuthula ungabe usasafara. Hallelujah. Yazi ke kuyayenzeka mfundisi wami ukuthi kwesinye isikhathi ungene esimeni sokubleeda ubleeda ufane nomunye sokuthi noyithu niya bleeda. You are going the very same situation, same direction. Yonke into yenu iyafana. But ngoba wena ungoka Kristu bese uSathane uyazuma into eyakho bese kwangathi yakho inkulu ungidlula omunye. Lesiyibona phi bazalwane? Sibona kuJesu umelenge siphambanweni. Bazalwane khumbula uJesu ulenga nezigebengu ama murderers ama rapists abantu abalimaza abantu ulenga nabo. They are in the same situation. Kuyafana mawubabhekile bathwele ngokufana. And remember uJesu vele bekafanelekile ukuba lapha ngoba bekathwele izono zami nawe ezokubulala ezokhuluma amanga ezokwenza zonke ubefana nabo lapha. The only difference ukuthi uJesu umelenge siphambanweni. He was 100% human and 100% God. At that time uma elenge siphambanweni ukhono sesimeni esifana naye okhuluma amazwi ahlukile. Omunye uthi
uzungikhumbule la uyakhona, because this one usesimeni esifana nesika Jesu, but uya acknowledge ukuthi angifani no Jesu. Lo ngale kwale kukhona amandla akhona, and ngale kwalesimo kuyovuka enye entsha iqala ichapter entsha, bese ukhona omunye naye usesimeni esifana nesika Jesu. Lo uthi manje mangabe nawe unguNkulunkulu inkosi njengoba basho, kungani ungasindisi usindise nami? Hallelujah. Ngoba ziyoba khona izimo nibethelwe ngokufana, mara wena ngoba you are 100% God and you are 100% human, ezakho bese zingafani nezabanye, zidinga abantu abamthintile ebam-understandayo ukuthi lo is the most high God, asikho isimo esingaguqi kuye. Manje siyahlupheka ke bazalwane ukuthi mase ku right ngaphelelwa umsebenzi, banganginakekeli, bangangisizi, ngalahlwa abangani bami, uNkulunkulu mase kuthintile wakupha umsebenzi, you don't want to go in peace, ufuna ukubuyela bese uthi ngifuna ukubabonisa. Hallelujah. uNkulunkulu uthi go in peace and suffer no more, ngoba manje usufike kuye. Mangabe uamkela uJesu njengonkosi nomsindisi, uamkele the most high God othi umebheka akakuboni njengomuntu, ukubona like a son and a daughter yasezulwini, ngoba vele lisho njalo izwi likaNkulunkulu lithi bonke abamamkelayo wabapha amandla wokuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngicela ungasidoubt ukuthi usindiswe namhlanje, usindiswe izolo. You are the child of God. Phuma unesibindi, noma ngabe bebathi mabakubheka bathi le tshontshayo bafihla imali ekhaya, bese wena uyavela ungasaye imalini zabo, uphakamisa uJesu, uzoyibona into kaNkulunkulu umethe kokuqala kudlulile kuvela okusha, bayokuqala bakuthembe baze babambise wena bathi angibekele yona. Hallelujah. Manje thina sibantwana bakaNkulunkulu sihlupha ngoba sifuna ukubuyela. Ubleedile, bakuchithelile, bakuvisa ubhlungu, wafika fila ngathi manje ya wena vele so you nothing. Hallelujah. Bakulahlela on the ground, but ngizothi kunesinye isithelo, kunesinye isithelo engisithandayo. Lesithelo bazalwane sibizwa iwatermelon. Yabona ihapu, siyawabona ama grapes athi umemila amilele phezulu, wonke umuntu uyawabona, kuyagcama kube nama flowers, bathi nawa amilile amapentshisi, nawa ama apricots phezulu, zimila ziphezulu ngoba vele bona bazalwe emakhaya phezulu, bazomilela phezulu. Bese kuba khona iwatermelon ihapu elingamile esihlahleni, ngoba phela malingamile esihlahleni isihlahla sizowa. Angithi lithi malikhula lona libe ngaka. That is why malikhula simila ihapu limilela on the ground. Mari ihapu elodwa likwazi ukuseva abantu abaningi kakhulu kunalela pentshisi elimilela phezulu, ebathi abantu uma belibheka balibone lingcono ngoba lona likhe emhlabathini wena uthintithiwe before uzosikwa. Hallelujah. Manje ke ngiyayilwisa le eyabantu abathanda ukuthi anginababa. Ngiyabatshela njalo abazalwane ePenville, ngithi mina ngeke ngicede intshumayelo ngingashongo ukuthi he is the father to the fatherless. Uma ngabe uphikiwe, uma ngabe ubabakho wathi akakufuni, noma uphila naye uyakuzonda, noma ngabe wathathwa amanqe, it doesn't matter. Wena thinta umphetho uthi baba ngifuna ukuba ngowakho, uNkulunkulu uzokwenza wakhe.
yena uma ekubheka uzobona umntwana wakhe bese wena uba kahle uvume ukuthi baba ngifuna ukuhamba ngeindlela zakho manje nina nihlushwa ukuthi niyathuka bese bayafika bathi mangalandanga isibongo izinto zakho azambi kahle landa isibongo sasezulwini landa sasezulwini uthi our father who art in heaven mina ngiwasezulwini noma basakuthakazeli ngiyithakazelo zakini it doesn't matter ukhona ubaba wakho onakekela intandane onakekela abafelokazi okwazi ukuthi nawe ongena baba so ufana nentandane bese u take her over akudingi ukuthi ulinde ukuthi azayobekwa ngoba ubabami ngoba akakunakekeli ngoba kanandaba nawe ngoba akakufuni thinta umphetho wakhe uNkulunkulu uthembekile ukuthi bese uyayinqamula lento bese kuyalungiseka ke nenzondo bese siyabaxolela bese we let go basalwane just let go ungavumi ukuthi uhambe nale bleeding nanoma uNkulunkulu esekuthinthile wena uhamba nayo uma sekuthintile kuhlanzeke konke nombhedo wakho uhlanzekile isitulo sakho sihlanzekile impahla zakho sihlanzekile abakuthinthayo abasangcoliseki ngoba manje uhlanziwe you are purified zwakala ke la uhamba khona ukuthi mawufike ebantwini akuzwakale ukuthi ufikile oclean ufikile ongenasici ufikile othi maphakathi kwe nathi siphela amandla sizizwe sivuka sithola amandla amasha haleluya lo wesifazane wayengenalo igama but uma kuvalwa ichapter yakhe she was the daughter of the most high God haleluya manje ngizosho bobhuti ukuthi you are the sons of the most high God ngizosho bomama nentombi you are daughters of the most high God uNkulunkulu akafuni ngani uthi unesikhwele ngathi masinga understanda lokho asiyoguqa naseyithunzini ezinye asiyoguqa kwabanye boNkulunkulu siyoguqela yena yedwa ongavali iminyango ongakubuki ngeliso la izolo okuthanda unjalo ovumela amandla abe released uma wena umthinta ngokholwa haleluya manje ke ngifuna ukuthi uthi uphuma kule convention uphume uphakamisile mana amahlombe mina ngangizwa umama wami ekhaya ngizalwe phakathi kwabafana bebabanengi bengiphale ebafaneni abawu5 ngilapha phakathi kwabo ngunumber 5 kwabafana kuyimi kumfana so ngikhula nabafana uma methu beka nalento ukuthi mawuhamba umfana uphakamisa amahlombe ubonakala ukuthi insizwa yakhona haleluya kubonakala ukuthi uphilile ungaloku nawe vele so ubusy yabona uyazilahlela phansi mani wehlisa amahlombe bonakala uthi noma unyathela kubonakala ukuthi kunyathela insizwa ehamba noThixo haleluya uthi mawunyathela ntombazana ulinyathela ihili ubu Esther yo ubu Esther awuvele kancane ngiba yabona lo mntwana alinyathela ihili bazalwane I've never seen a person anyathela ihili njengalo mntwana ushaya nelide lingaka mara uzothi mamthola uhamba straight akugoba idolo inyawo litsheki akathi nyehi akathini ngoba uyazazi ukuthi I can handle this hallelujah ake sizhandleleni bazalwane ngithe thina we are women abomakhona tsohle yathi nesivalelayo bazalwane ukuthi nanoma into ukuthi uyambheka umbone smile ucabanga ukuthi all is well kanti ubuya kude lo muntu zimshayile uthwele uyableeda but uvalele ibleeding leso sikhathi ikhipha amahlwili iyawakhipha amahlwili ke bobaba nazi kuba nesikhathi bleeding from nowhere
you don't understand ukuthi this is not a normal flow, but iza namahlwili. When ikhipha amahlwili abhlungu ngoba ayakulimaza. Abantu besifazane bese bagowa through that bese uthi umbhekile hayi ushayile ugele. Hayekho bonayo ukuthi namhlanje amahlwili amphethe. Hallelujah. Manje ngizothi ke kwibandla la kaNkuluNkulu. uNkulunkulu kunye bekangithume kona ukuthi ake simthinthe ngokukholwa. Uyakwazi ukukupha igama elisha noma ungasenalo igama noma ungabalulekanga noma wena uzalwa kamfundisi noma wena vele kini kuyaziwa abakhulela emkhukhwini umkhulu wayehlala emkhukhwini nobaba nomama nami ngihlala emkhukhwini uthi uNkulunkulu 12 years iyaphela namhlanje thinta nje yena uthi baba it stops right here with me and believe God ukuthi uzoyenza imangaliso into angakaza iyenze emndenini wakho besiqala ngawe iyachubeka able to change your name your situation ayithene around ngoba wena you are the child of the most high God. Nothing is impossible with God. Nale bathi angeke iyenzeke basho bathi ukhona wayoyibopha emathuneni wabiza isibongo senu namhlanje igashukile ngegama lika Jesu. Ngiyaphela bazalwane konke lokho esibizwe ngako okubi okungaveli kuNkulunkulu ngegama lika Jesu amadimoni ayasuka emakhaya wethu ngegama lika Jesu. Izifo ezisemzimbeni ziyanqamuka ngegama lika Jesu. Imimoya esilandelayo iyanqamuka ngegama lika Jesu. Leli gama linamandla sinikezwe lona lithulisa konke. uNkulunkulu yena unguJehova omemezela isiqalo esiphelweni. Lapho ufika wena esiphelweni kudala wafika wase wandlula. Hallelujah. uNkulunkulu ungu-Alpha ungu-Omega. Malithi Alpha and Omega kwathi makudalwa isiphelo besavele khona efikile esiphelweni. Wena ubona le namhlanje yena ubona la iphela khona usekulungisele. He is God today, yesterday and forever. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna bayomthinta ngokholwa abayothi baba nangu mina ngiyavuma ngiletha uqobo lwami ngibleedile hey abantu bayableeda ngiletha uNkulunkulu okunqamula ukubleeda. Hallelujah. Jesus hayi kuyagashulwa bazalwane kuyagashulwa. uJehova ufikile umnini mandla wonke kule ndawo uthi ngikutshele ukuthi neyakho uyayazi useyilwile wayinqoba ngoba uthi impi akusiye yakho ingeyakhe wena ngamandla wakho uyahluleka Mariana usekulwele. Hallelujah. Hamba ke nokuthula. Yekela lento yakho yolokuzblame. Yekela lento yakho yokuthi bekuyiphutha lami. Akusiphutha lakho. Uma ufika kuNkulunkulu uJehova uyathethelela uyakulungisela. Hallelujah. Jesus. Hawu moya kaJehova ukhona kule ndawo uzogashula. Ufuna abaphakamisa isandla bathi ngithinthe nami Nkosi, thinthe nami Jehova. Hallelujah. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Ngifuna ukukhuleka bazalwane. Ngifuna ukukhuleka. Ngicela ukukhuleka naloyo othi nami ngithinthe Nkosi. Nami ngifikile emphethweni namhlanje ngicela ukugashule. Nami ngifikile emphethweni hayi ngikhathele ngizwile Nkosi kudala ngibleeda kodwa namhlanje ngize kuwe.
Abanjalo bazalwane, cela isandla phezulu. Ungeke uze phambili uma la ukhona. Mina ngiyakhuleka. uJehova uthinta abantu ukhona uzokufinyelela nawe. Hallelujah. Uzokufinyelela nawe. uJehova wamabandla, uJehova wadala umuntu wamenza ngomfanekiso wakhe. We are 100% God. We are 100% human. Akukho kuhlula uThixo. uJehova Musa anibusise. Father, egameni linamandla, igama lenkosi yethu Jesu owaseNazaretha. Baba tsilula izandla zethu kuwe. Baba sithi siphinde wethu umusa phezu kweimpilo zethu. Baba namandla wonke ngiza kuwe njengompristi. Baba lithi izwi lakho bekeza nomhlatshelo wezono zakhe nezabantu bakho. Naba abantwana bakho bayableeda, naba abantwana bakho balimele, naba abantwana bakho bashayekile, naba abantwana bakho balimazekile. Baba ngiyabanxusela egameni elinamandla, igama lenkosi yethu Jesu owaseNazaretha. Bathinte Nkosi ngamandla wakho, lawo mandla wavusa inkuJesu kwabafile, besayabalwela, besayabaphakamela bekana nezimo zabo ngegama elinamandla, igama lenkosi yethu Jesu owaseNazaretha. Baba siyabonga, sibonga umusa, sibonga uthando. UnguJehova wena, unguNkulunkulu, akekho njengawe. Ugcwele umusa, ugcwele uthando. Siphakamela kuwe ekseni sithi umuhle, unguNkulunkulu, akekho ofana nawe. Uyingcwele, uphakeme, uNkulunkulu onamandla. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. We thank you, Father. Amen and amen. May you go in peace and suffer no more. Hallelujah. Jesu akahlula lutho, akahlula lutho Jesu akahlula lutho, yena akahlula lutho.
akahlulwa lutho. Amen. Amen. Esikhathini samanje bazalwane sizocela ubaba umfundisi uMahlanga azosenzela izaziso. Amen. Akahlulwa yebo lutho je. Hallelujah. Hallelujah. Ashayeleni uNkulunkulu izandla bazalwane. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Uyabo bazalwane, le nkonzo lezi inkonzo ze restoration bazalwane. When I prayed 2 weeks ago ngikhulekela iverse elale convention. uNkulunkulu waveza wanginikeza amavesi ayi2. Unginikeze ivesi umama umpostoli akavule namhlanje. Wanginikeza ivesi umfundisi uMahlanga akavule izolo. Bayibeke ngendlela enjalo bazalwane. Bayibeke njengoba injalo bazalwane. uNkulunkulu kukhona akafuna ukulungisa ebandleni lakhe. UNkulunkulu we restoration bazalwane. Angikhuluma mangabazalwane abakhulume la yiloko uNkulunkulu akakubeka. Hallelujah. Makaqeda ukubeka kukhona ke kwenzeka abazalwane ne. So afternoon angeke ngishumayele. Ende bengwarisha lento. I'm serious ngimtshelile nompostoli izolo bengwarisha ukuthi from kumpostoli loku vele ebengithi actually bengwarisha before. Uthe makaqala ibeka ngaqala ukukhululeka. Ukuthi kusho ukuthi vele uNkulunkulu bekayazi into akayenzayo. Ngoba unginikile amavesi makaqeda uyawathatha. Kukhona akangithuma kona. Engizokudlulisa kule nkonzo elandelayo. That is why ngithi ngeke ngishumayele kule nkonzo elandelayo kuyoba yi-information session. Manje libela ngiwarisha ukuthi kunamavesi akanginikeze wona makuzoyenza kalani ngawo. Hallelujah. Nwatholile bazalwane. Shayelana uNkulunkulu izandla. Ngibingelela uBishop nomama egameni kaJesu Kristu. Hallelujah. Ngibingelela abapostoli, abafundisi bonke, nomfundisi uHlajwe osivakashele, omngane omkhulu waleli bandla. Hallelujah. Ngibingelele i-leadership yonke, bese ngibingelela ibandla la kaKristu lonke egameni elihle lomfelo wethu uKristu Jesu Kristu. Amen. Nabo bonke abasivakashele siyanibona bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise siyabonga kuba khona kwenu phakathi kwethu. Hallelujah. Khona nendodakazi yami lana omunye wabazukulu bakaBishop usisi wakabongani noBheki. Hallelujah. Ngizocela athi nje isandla. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Siyajabula ukuthi abe khona phakathi kwethu. Amen. And happy birthday. Happy birthday. Uyazifihla. Nakuqhegu la kaBishop ubaba uMagubane. Happy birthday. Bengicela simshayele izandla naye bazalwane. Abakhulayo namhlanje bonke. Sithi uNkulunkulu ababusise. Hallelujah. Kuzo zonke ifiso zabo. May God bless them above and beyond. Hallelujah. Bazalwane sizoqhubha njengayizolo ne. Masiphuma lana besicela abafundisi, sicela nabo baba kanye nevakashi zethu. Siyongena ngale banilungisele ngale okuya ethunjini bazalwane. Ngezwakala ngisho bazalwane. Abafundisi, abobaba kanye nabo bonke abasivakashele sizoyongena ngale banilungisele khona. Bese ke ibandla lizahlala khona lana bazanilethela ukudla khona la kule ndawo. Amen. Ngizocela umama umvangeli azosikhulekela. Asifaleni amehlo bathandekayo. Baba wethu ongcwele, baba wethu onamandla wonke, uNkulunkulu wethu othandekayo, dwala laphakade.
wena onguThixo ohlola inhliziyo, wena owazi konke ngomuntu omdalile. Baba wethu ongcwele siyabonga, baba wethu namandla wonke ukukhuluma kwakho. Sibonga ukuphiliswa moya engcwele egameni kaKristu Jesu. Khulume kahle moya engcwele ngoba uyasazi uNkulunkulu wethu namandla wonke ngubani ongasisiza ngaphandle kwakho moya engcwele. Sithembele kuwe baba wethu namandla wonke, size la sifuna wena ngempela sikutholile baba. Siyabonga moya engcwele. Thatha indawo ebanzi ke Nkosi, inkonzo yethu isaqhubeka mdala wezinsuku. Ube nathi baba wethu engcwele ngezikhathi zonke egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Sikhulekela konke okuzokwenziwa kule ndawo moya wengcwele ukuthi wena ukubusise, bakubusiswe uwe siyoba ngababusisekile impela. Siyabonga ke baba egameni likaKristu Jesu inkosi yethu ezobuya masinyane kungekudala manje kuze kube phakade. Amen.